kulungula kakulona phile uphusha uphumelele kama kuphasa challenge ubalile ufanele lokho qikelela ukuthi le namba isenza kuphela ngoba uyimembe challenge so ngo-9 isenja hamba awungathaphi ngamfonela direct fona from Monday to Friday kuphela Sunday ngisesondweni sibhekana uphupho likamzi wakhe emasheleni ukuthi awusiyabonga pastor ukwesilekelela bengicela ungichazele uphupho umuntu wakini oseshonile ekuneza iphepha elimhlophe lama-airtime wezimali zahlukene athi uyabonga kusho ukuthi so sizofocusa ekubongeni why sifocusa ekubongeni because omunye usengabonga engakunikeza lutho omunye bonge yakunikeze imali omunye yakunikeze ukudla kuzofanana nje yabo omunye uzobonga ngoba mhlawumbe kukhona kathisa kwenza abonge njalo so asiyibheka nje la kona kuyinhlanhla phela umuntu okunikeza i-airtime imali ehlukahlukene but asuka sengibongeni one ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawuhle kakhulu uma ebonga noma ethi uyabonga lokho kusho ukuthi ngenzeka wenza kahle futhi wenza izinto ngendlela eyamukelekile nefanele sengavela-ke ezosho ukuthi uyabonga ngoba wena futhi indlela ophila ngayo uphila ngendlela efanele ngendlela yamukelekile noma izinto ngendlela yamukelekile futhi efanele. 2 ngokwesintu omunye angabheka nje uma uphupha umuntu ongasekho kungaba uphawu olungelubi noma oluhle ukuthi uyabonga ngoba lusho ukuthi ngenzeka umufi ukuthokozela lokho osanda kumenzela kona okungaba ilaki isithebe noma mhlawumbe lokho ngoba uphakathi kokunye ngoba iphupho lingavela ngoba kukhona vele kade umuntu usanda kwenza uqondene naye umufi yabona noma nje okuthinta isintu. 3 ngenzeka futhi umuntu ongasekho uphawu oluhle ukuthi uyabonga olungasho ukuthi kungenzeka lo muntu weneme futhi uyayibona imizamo yakho yokumlungisela okade umlungisela khona futhi usesondela-ke nenhlanhla ngoba lingabe mhlawumbe kukhona umlungisela khona wena okuqondene naye so lokho uyakwamukela kuyamjabulisa useza nenhlanhla kuwe yabo. 4 omunye angibeka nje futhi uma umuntu ongasekho ungawuphawu oluhle ukuthi uyabonga kusho ukuthi ngenzeka lezi zami ukukhombisa uliphethe kahle ekhaya noma usingethe kahle umsamo sengavela lokho elifanele izokhombisa cha indlela oluphethe ngayo ikhaya noma indlela osingethe ngayo umsamo ihamba kahle yabo. Noma-ke usanda kuyisithalwa abantu usanda kwenza yini kodwa kukhona okusuke kukhona because siyabonga kakhulu besibheka la umuntu ongasekho ethi nje uyabonga ngaba kukhona okwenzile noma kukhona awukho kwenzile kukhona okwenza njengamanje noma indlela ophila ngayo angavela ethela lokho.